Siyathobeka uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kupastor weningi ichannel Noflick sicela ukuthi ke namba isemse kuphela uma ungumlandeli weChannel sona nikuseni lapha eflama kuphela kuma calls not WhatsApp not my SMSs uma ukwenzeka ke ungifonela awukwazi ungibuza igama noma kwenzeka by mistake ungitext awukwazi ungibuza igama but wena ufuna uyichaza igama bese usho inkinga yakho kuphela yabo so abantu baye bengibuza igama and that puzzles me ukuthi wazi ungibuza igama so ningakwenzi lokho asibheke la iphupho lenjwayelo sobe sibheka la ulungile malinga ehlungile malinga 340 uthi kunjani phasa ngicela ukubuza la uphupha kuthini kusho ukuthini uphupha kufelwa ifoni ufelwa ifoni ukufa kwefoni yabo number 1 ngenzeka uma uphupha ifoni kube uPaulo kuma ikufela olungasho ukuthi ngenzeka izofa ngempela ngenxa yobudedengu noma ke iyisiphazamiso futhi ayidingeki kuwe ngoba wehluleka ukunaka ikusasa lakho sho ukuthi into yokuqala ngenzeka ifoni ingivele ngenze uphupha ifoni ife ibula ukuthi ubudedengu noma ibula ukuthi ayifuneki ukuthi ube ngoba iyakuphazamisa wena you can't focus into ngabe uyafocus kuzo ethinta ikusasa lakho 2 ngokujwayelekile uma uphupha ifoni uwuphawu olukuma ekufela olungasho ukuthi kungenzeka iyaqheliswa kuwe ngoba umqondo wakho ukugxilise kakhulu kuyizinkanuko zenyama ngenxa yale foni okwenza bese uphazamiseka ekulandeleni obizelwe kukho uNkulunkulu noma obizelwe kukho izidalwa zakho ngenzeka ifoni isenze ubuka ama porn yabona owenze ezinye izinto hlale ku WhatsApp hlale ku TikTok yabo uthola ukuthi kahle hle umuntu obizo wena unobizo wembethwe imimoya and then bese isidalo sithi no lo muntu lefoni lo imenze izinto ezirong ehlele ukufocus la emsebenzini beyibulala noma uNkulunkulu abothe lo muntu lo ngimbizeli kunobizo abayalinaka but lo muntu elapha esithatha le phone ukufeza inkano zenyama ebulala uNkulunkulu yabo 3 ngokwesinye isikhathi ke uma uphupha ifoni yaba uphawu olubuma ekufela usuke lusho ukuthi sekungenzeka kuzophazamiseka kuphele kulahleke ukuxhumana kwakho nabanye abantu ababalekile futhi ifoni ingaphuka kanti lento ikhomba ukuthi kukhona ukuphazamiseka ukuphela noma ukulahleka kokuxhumana phakathi kwakho nabanye abantu ababalekile 4 ngokwesintu uma uphupha ifoni kungaba uPaul ukuma ikufele olungasho ukuthi mhlawumbe lokhu kukhomba ukuphazamiseka nokuphela noma ukulahleka kokuxhumana kwakho nezidalwa zakho ngenxa yabathakathi abagadlayo ungafa ifoni kanti lento ikhomba ukuthi lokhu kuxhumana phakathi kwesidalwa sakho noma kwedlozi lakho sekuphazamisekile manje ngenxa yabathakathi aloku mlobe bephazamisa lokhu kuxhumana ngemithi yabona bese bekufula ifoni ukuthi ikuphi ngasho ukufela ifoni siyabona Siweni